Phosayani. Oh, Nazia. Awusada kamnandi samaroto. Awusho wena shonda pha. Yini kwenza isichoke ke lesikhathi sethu samantaliyani? No, my car just broke down, so I need a mechanic to fix the car. Nyo, angikuzwa mina. Angisazi ngiyazazi ukuthi ngibhotela umuntu wangiyathembisa. Kodwa esikoleni ngabaleka mntanami. Awukhulume nalo muntu mase ngimdale mina. Uyabona mina kulezi zinto lezi eziyilimana nje eziyilimana ekhulumayo. Hey boss siyafana ngalapho. Uyabona Nyanyanyisa. My Jezebel, my boss is asking, is you a harder or not? Is you a centrifugal one or not? No. I'm not a police. I'm just looking for a mechanic. My car broke down, so I need help. What's it, boss? Efithe khona manje. Ngiyamuzwa manje ukuthi uyabona ke wena. Awutshele mina. Lesi sibona sakho la sisukhazi. Khonani ngizokhona ukuthole khona. Ngoba manje ungangikambela manje ngoba konke ezokwenzekala kwalokho ngizokuthatha.